Angikubingelele ngikwamukele yona i-channel yakho ithi mina ngigama uXolani Enoch upastor weningi ngifisela nje ukuhle kodwa ngiyabonga ukuthi lezi isilandela sonke isikhathi uNkulunkulu engathi angaqhubeka anisimvula yebusiso okuhle nomusa kunilandele la nenza khona ukuthile kuphumelele la ninefiso khona uNkulunkulu enza ukuthi ifiso zenu zifezeke amaphupho nawo afezeke konke lithinta ngezandla zenu ukwazi ukuthi kuphumelele nganza kuthi lokho kuphela engikufisayo nengifisela kona ukuthi kwenzeke empilweni zenu ngifuna futhi ukumqinisekisa ukuthi nganza kwethu ningaphelelwa umoya nethemba kuzona zonke izimo endibana nazo noma eniyibona empilweni futhi anginikhumbuze ukuthi amaphupho enganza kwethu maningi enamaphupho esiba nawo amanye avela kuNkulunkulu amanye avela kwabakini ukuthi umuntu ukholwa kwabakini amanye amaphupho alethwa umoya kaNkulunkulu amanye amaphupho futhi alethwe imoya yobumnyama amaphupho avela kuNkulunkulu azosinikeza ithemba azosixwayisa asitshengisa ukuthi la kuzoba nezimo ezizobhekana nazo siphuma kanjani kuzo bese kuba namaphupho futhi alethwa uSathane azoletha ifear kuthina ukuthi sisabe ngekusasa lethu ngoba sikuvela izinto ezimbi kuphela ngaso sonke isikhathi kuvela izinto ezimbi kuphela amaphupho omnyama lawo alwisana nawe azokwenza ukuthi ube nefear because once uba nefear you might lose ithemba ihope onayo izoshabalala ngenxa yalezi zinto sokuyibona every day ngempilo yakho ezimbi ezinzima yabona so but noma kunjalo nganza kwethu kubaleke ukuthi siqhubeke siqine emkhulekweni ukuthi nanoma ngobeni esiyibonayo ngekusasa lethu embi kodwa sazi ukuthi into yesikhashana into ezondlula futhi sazi ukuthi uma sithandaza ngokwempela sithandaza ngokweqiniso uma kungenzeka uphuphe kunezimo zobhekana nazezimbi I can assure you ukuthi angeke zenzeke lezi zinto lezo only if you believe ukuthi okay njengoba sekubonakele mina ngikhuliswe ngaleyo ndlela ukuthi uma uphupha izinto ezimbi once wakwazi ngaleso simo leso lento le bese ayisenzeki ayisabi namandla okwenzeka ayisakwazi ngoba ngeke isakujuma but if awazi ngaleso simo lesiyakujuma usibone senzekile but once wazi so nepower yokuthi ungasinqanda ungasenza singaqhubeki empilweni yakho yabona so yiloko engifuna ukusho asingeni la sini lokuchaza amaphupho amabili amathathu asikhulume la ngomuntu oyiphuphela amacici amaphupho lingaba nezincazelo eziningi ngeke ukuthi wena ucabanga ini ngeke ukuthi wena mhlawumbe ukhuliswa ngokuthi ngisho ukuthini kungenzeka ngichaza la kungasho exactly into wena osuyiphuphile noma ezokwenza empilweni yakho but okunye kwako i-meaning esuke siyilethela yona yesuke isho izinto remember ukuthi masingabantu for the own beliefs kunesikholelwa into ezithile ezi-influencer nanamaphupho sizoba nawo yabona kodwa nje in short uphupha amacici kungaba uphawu olushuthi ngenzeka wena ube umuntu ongahle uhilizisane noma uphambane namazwi nomuntu othile izayilo ngaba umuntu osondelene naye kodwa kuzoba nokuhilizisana futhi ngaba ke uphawu la uma ubona amacici ngaba amacici egolide awesiliva noma awediamond kuyaye kube uphawu futhi olusho ukuthi ungase umbathwe inhlanhla noma izinto zakho zizovuma kungehlala futhi uma uphupha onamacici ungaphinde kube uphawu ukuthi ungase uthole uthando olusha ngeze kuyithole isiqinda mathe ngeze izinto kwezothando zikhambele kahle la uma kwenzeka ube umuntu ophupha iwashi sike sakhuluma ngaphambilini iwashi lingasho ukuthi nganya kwethu kungenzeka kudingeka ukuthi kube neyokhamba oluzokwenziwa esimeni sasekhaya umsebenzi othile ozokwenziwa esimeni sasekhaya kodwa wenzelwe wena noma kwenzelwe wena usiko olithile ukuze emva kwalokho bese ugqoka isiphandla yabona kanti futhi umuntu ukuthi la uthola iwashi kuyavama futhi ukuthi kube uphawu oluhle olusho ukuthi ngenze kulandelwe izinto ezinhle ezizokuhlaba umqhele kuzona zonke ingxenye zempilo noma kokwenzayo futhi ungase kusho ukuthi izinto zizokhambela kahle kwezebhizinisi uma ukuthi umuntu onebhizinisi noma uzothola umklomelo noma inzuzo ngokuyikhandla noma umsebenzi wakho noma uzohlangana nomuntu oqavile noma umuntu obalekile very soon nangu la uma ngenzeka uphupha uboshiwe sike sathinta futhi even before uma uphupha la umuntu ongathi uboshiwe kuyasho ukuthi la kunabantu abakugadlayo nemithi
ukuze ikusasa lakho lifadabale noma ungabi nenqubekela phambili futhi ubambezeleke. Kunabantu abangakufiseli kahle okungenzeka bayaqalekisa bayakufungela lo bakuloya vele practical. Kanti uma uba ukuthi uboshiwe futhi kuyavama ukuthi kube uphawu olusho ukuthi ngelinye ilanga uyenze kuphumelele noma uthole udumo ngenxa yokusebenza ngokusikhandla. Futhi uma uphupha uboshiwe kungaba ukuthi uphawu olusho ukuthi ke uma kuwenzeka umuntu onezigwegwe, umuntu othanda ukuthatha izikweletu, umuntu othanda ukwenza amaphutha, ungasithola kusungena ishi enkingeni kanyakwethu. La uma kwenzeka la uphuphela isakhiwo esingena lo phahla phezulu lolu phupho olungasho ukuthi uma uphupho ubona isakhiwo esingena lo phahla kuvama ukuthi kube uphawu olubi oluxwesa ngesimo esingahle sivele esingakushiya ukhungathekile noma esizokushiya wethukile noma ezokwethusa sisho kanjalo. Kanti futhi kwesinye isikhathi ngasho ukuthi uzohlukana nomuntu omthandayo ngaphandle kwesizathu esiphathekayo noma esibambekayo. Futhi kwesinye isikhathi kuyasho ukuthi la kungenzeka uma uphupha indlela enaluphawu kusho ukuthi la angase uhlangabezane nenhlekelele noma nento embi ungazelele. Futhi kungasho ukuthi uma uphupha ubona indlu entsha kodwa engaqediwe ukwakhiwa kusho futhi ukuthi ungasho uthola indaba ezimbi zokushona komuntu ongenzeka osondelene nawe isihlobo noma wakini noma umuntu omjwayele. Kanti uma uphupha inkosi yamanzi, inkosazana yamanzi, la kuyavama futhi ukuthi kube uphawu olusho ubunhlanhla obuthile obukwembethe obuzokwembatha noma amandla athile onawo akwembethe, yebo. Futhi uma ukuthi wena uphupha ulwandle kuyasho ukuthi umuntu onenhlanhla noma amandla athile, futhi kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kuyafuneka ukuthi ukuye ukungena laphana olwandle kuyofakwa olwandle ukuze lesimo samandla onaso sikwazi ukuthi si-operate ngendlela efanele. Kanti la noma siphakame, kanti uma uphupha indlotshani lolu ngabe uphawu olukhombayo ukuthi no noma liyakhuthaza ukuthi hayi ake wakhele mhlawumbe iy'thongo indlu noma ukhela abantu indlu yesintu noma kunesidingo sokuthi ube nendlu yotshani ekhaya, simitha sekhaya, mhlawumbe la kuzoba nomsamo khona. Kanti uma kungenzeka uphuphe la ilokwe, uma uphupha ukuthenga ingubo noma impahla into yokugqoka esalokwe kanje ngaba ke yindala noma yintsha, kuvama ukuthi uphawu olubelele ukuba nencindezi onayo engenzeka idala ukuthi ubhekane nesimo esisha noma kunendima entsha ozama ukuyidlala empilweni yakho noma ufuna ukwamukela inguquko ezithile obhekene nazo noma ke ezisazokwenzeka kungekudala, kodwa lokho ukuthola ukubangela incindezi. Nangumuntu ephupha indiza uyaflya ibhanoyi indiza mshini, uma kwenzeka icishe ngathi ifuna ukuphashazeka iyalena lena kuyiphashazeka, kusho ukuthi la uyaxwayisa ukuthi ungalindela ukuthi izinto zakho zingahle zithi ukuphazamiseka kancane noma zilindele ukuphazamiseka kwezinto zakho okungatheni noma lindele ubhekane nezingqinamba ozokwazi ukuzinqoba wena ngokwakho. Uma kungenzeka uthola ukuthi le ndiza ifuna ukuphashazeka kodwa la bese wena uthandaza bese emva kwalokho ikwazi ukuhamba kahle, kusho ukuthi izinto zakho zizothi mazithi ukuthi ukuba sequence ngomuntu wathandaza bese zilunga. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uyatshengisa ukuthi uma ubhekana nezimo ezithize ezifuna ukuphazamisa impilo yakho, umkhuleko yona uyiphone isona sikhathi singakwazi sikunqobise sikusebenzele. Khuleka kakhulu ke kunaqala. Uma uphupha ihlathi ngathi umuntu othuka ukugijima ehlathini, kungasho mhlawumbe umzimanyana obuthile obhekene nabo, kodwa uma kungenzeka ukwazi ukuphumela ngale kwehlathi kusho ukuthi uzophumelela noma uzokwazi ukuphumelela. Futhi kwesinye isikhathi uma uhambe ehlathini kuyasho ukuthi hayi mhlawumbe uzofudukela kwenye indawo, uma uphumela ngale kwehlathi ukuthi ukufudukela kwakho kwenye indawo noma ukuhamba uyohlala kwenye indawo kuzoba impumelelo kuwena, yabo. Kanti uma uphupha uqolo hwit ngolwasemzini, uqolo uma ubona uqolo ogcwele amasaka noma imiqobo, uphawu oluhle kakhulu futhi olusho ukuyimisela kwakho ukuze ufinyelele esicongweni sempumelelo kungekudala, nanokuthi ke uzothwesa umqhele wokunqoba mhlawumbe noma izinto zakho zizokuvuma noma zizokuhambela kahle, futhi izindaba zakho kwezothando kungenzeka zikuvune, yebo. Kanti futhi uma uphupha ubona uqolo kuyaba uphawu oluhle olukhombisa ukuba nentshisekelo
yokunakekela izingane zakho ngokwenyama noma ngokomoya noma abantu abasondelene nawe. Kusho ukuthi uzofika esikhathini la khona ongashinge mhlawumbe izinto zakho zikhambele kahle uzuze into efana nengcebo ube nokuchuma kanti futhi uma uphupha ubona ukholo kuyabopha futhi oluhle olusho imali noma ingcebo oyizuze ngendlela efanele oyizuze kahle hayi umuntu okhwabana futhi whatever nayo ukuthole ngale kokwenza izinto ngendlela engafanele. Uma uphupha la lokuya esikhathini uyibona ngathi ingubo zakho mhlawumbe zokulala zinamabala egazi lokuthi uya esikhathini uphawu lokuqasa ukuthi kumele ke uqaphele abangani abangabakhohlisi futhi uma kungowesifazane ukhulelwe uphupha esikhathini uphawu lusho ukuthi ke uzobeletha kalula noma isisu singahle sichitheke uma uyibona ngathi uya esikhathini. Kanti uma uphupha ubona amabala egazi lomunye umuntu engutheni noma ezimpahleni zakho ngaba futhi uphawu uluqhaza ukuthi ke akufanele uthembe abantu abazama ukuyisondeza kuwe. Kanti futhi uma uphupha kubona igazi lakho lishiya amabala ezingutheni zabanye abantu uphawu lusho ukuthi ke akufanele uthembe abantu abanezimfihlo. Kanti uma uphupha amabala egazi futhi lokuya esikhathini embedeni lokhu kungaba uphawu olusho imicabango yakho yezocansi izofese futhi ke uneshisekelo yokubanjwa yokuthi bantu kugeza kahle khabe kahle kanti uma uphupha la ubona igazi kuyiphela empahleni noma empahleni uphawu futhi olubusho ukuthi ke uzokhohliswa abantu abafisela okubi. Siyabonga kanti akuyithu sibambe la kanjani uNkulunkulu esilondile simele ukuqhubeka sikulethela la okufanele sikulethele khona uyi-content osuke uyidinga qhubeka